kaJesu. Baba bathethelele. Haleluya, amen. Lamazwi aqhamuka kuJesu akamananga aqhamuka nje. Haleluya. Kodwa indaba yaqala emuva la babehlangene khona ngegama lakhe. Haleluya. Engakoyi ekufeni kwaqale kahlanganwa ukuthi lendoda ukuze sibambe sizoyibamba kanjani inkosi ayibusise. Haleluya. Uma leso beqala babona ukuthi labaqalayo abakwazi ukuba basebenzise. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Babona ukuthi kungcono ukuthi masisondele kulona oseduze nawe uJesu. Amen. Masisondele kulona oseduze nawe uJesu, ngoba abantu uma befuna ukubulala ababantu baqonde khona, kodwa kukhona ozomsebenzisa phakathi kwabo. Khona ibandla, likhona ibandla, bakhona abangcwele abamani bakubulale nje, bafuna indlela ukuthi bazongena kanjani, bazobamba lo othi wena uthembela kuyena. Cela umfundele, cela umfundele Luka 23 verse 34. Siyafunda bangcwele. Luka 23 verse 34. Luka 23 verse 34. Yes. Kepha uJesu wathi, Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Babelana izingubo zakhe benzelana inkatho. Haleluya. Haleluya. Baba, Baba, Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Haleluya. Isho lendoda isesiphambanweni. Haleluya. Isho lendoda imanqaphanqapha. Haleluya. Ishayiwe ubuso bayo kugcwele isikhosela, umzimba wayo ugcwele igazi, kodwa kunokuthi ithi Baba ngicela ungiphindiselele, kodwa ikhipha izwi ithi Baba bathethelele ngokuba abakwazi abakwenzayo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Yebangcwele, igama elithi thethelela igama engelula. Amen. Amen. Igama njani engelula, ngoba silapha nje phakathi kwale holo kukhona abeze lana enkonzweni beqabele nabanye abantu. Amen. Abanye abangeni ngisho kwamakhelwane. Amen. Abanayo ini intethelelo. Kukhona sifike vula inkonzo, sihlabelele, sithandaze, bese kuthiwa sicela umthandazo omkhulu. Khona le ndawo ethi ubaqalele ini izono zabo. Nawe uyawusho kodwa awukwazi baxolele. Simhlala phansi. Simhlala phansi. Simhlala phansi. Bangaki abakuhlebile? Bangaki wena osuku owabonayo? Haleluya. Uma umzalwane ehlethwa, ehlethwa, kuyakuhlethwa mina. Ngoba awukwazi ungahlethwa umuntu. Amen. Awukwazi ukujani ungahlethwa uma yini uwumuntu ba umzalwane. Haleluya. Sihamba njena endleleni sibanaphanapha. Amen. Abafundisi babanaphanapha. Abazalwane. Abavangeli babanaphanapha. Abazalwane. Haleluya. Amen. Kodwa kukhona lento uNkulunkulu angifundisa yona. Wathi noma bangahlangana ngegama lakho, noma bangahlangana ngabagama abafundisi, kodwa uma bephuma behamba beyoshumayela akumbhalo obholweni ukuthi kade behlele. Kunjalo. Haleluya. Akumbhalo. Amen. Ngikuthi mina umuhlengwa musa ukuthi ngiyayishiya lento. Qhubeka. Qhubeka. Ukusibusisa. Amen.